Awu, angiqhamya ke telephone computer madoda phansi exobhe manje lapha ngidakwa khona ufuna ukubuza mfuzo umsiku sehla mfana ngene ibhuthu uZulu Calmesh nofisa ongafuka ngamalanga not ibutana kuncane ngisela ntona olanto futhi kunonyo madoda moto kama mnandi ngaliphinda kabili moto ngathi sanibone ekhaya yaphila kodwa ekhaya cishe ngabikiza mina unetibutwana unezibunwana usho kahle unetibutwana ezincane awazi ukuthi sibaqala phela mawuthi batshela banezibunwana ezincane yazi ba sensitive kanjani labo bantu laba fanele hayi phela isibongo but into zakudala yabazi ba sensitive kanjani mase kuziwa kubhodi wakhuluma nje ngebhodi yini bafuna ukuthi babe nezibunu selithambeme ithi into yanamhlanje size ngani phela bese singena hayi ngomawa wathatha umbengelo umapinga madoda umampinga phela umampinga ke lona bathi phumani bantwana ubaba safuna ukudlala ukudlala nonyo hawu phumani bantwana ubaba safuna hayi maqala phela wena nawaza ngobatshela kanjalo one day ukuthi phumani bantwana ngisafuna ukudlala nobaba angeke ayisho lonto mawawo bingelela ke wena yabulisa mampingu mawawo phela waqosha into omntwana masenzo ungwangwasha andizizitsho zazifuna hello people there ngiyaphila mama hayi ngiyaphila mbejule ibethule encane yaphila badoda macingwane awu sanibonana hayi sikuphethe ke kulamalanga saba kwamchunu sisebenza ngomlomo ama-mouth makuthiwa nje mouth workers fashioning macingwane kanje makuthiwa sikhulume nje maxovi sithi singasho phela manje sithi ayikhali sikhale ngempela kwamacingwane ubuya kuphi kahle saba semsinga thina wena basemsinga nje umsinga thina okay thina kwamchunu saba nenhlanhla kwamchunu akunanto ukuthi wakamchunu wena usibongo fanana ma wamchunu nje wakithi okay there's nothing ukuthi ke hayi wakamchunu wakithi okay ngisho kuthiwa kuhlatshwe imbuzi ekhaya kumele kuyiwe lapha emsama kusho ukuthi ke hayi abala ekhaya kuphela wakamchunu uyangena thapha kwazami bayatshontsha abakazwazi amasela akanti uthena akusho uthe banamanga banamanga la kwembejula ozwana untshosho osekala ndemkhodo awusuka madoda anashashaya macingwane yebo what makes imsinga different from etinye indzawo takwaZulu khona into enibudela kuyo what makes it different awukome phela nakumpelele endleleni mashela waphela amagama ulokhu ngishaya ngethembisa umsinga ke loyo tell me more umsinga before kusewubheka icele uminister of amaphoyisa njoba kumkhwanazi manje uke wafika lapha emsinga ubheka icele wayezofuna ibha plenty ama AK nani inkinga wafika phakathi nonyaka yabo mayefika wathatha ibhama eningi yabona because kwakukhona uma yabona ukuthi nabomabani bayebham lapha sase uyabona emsinga uma kodwa khona mawufika nje uzogana emsinga ngabe ugana umfana wakangubane noma ugana umfana wakadlamini noma wakabani uyabuzwa la ekhaya kuthiwa lalela ke makoti kunezinto zala ekhaya edlala lapha ibhamu lesi uyakwazi ukudubula ntombi manje wena uthi shoot manje wena uyazi umsanga umsanga nomsinga
hayi phela azange ngithi umsangano ngithi ke why uthanda umsinga ingoba vele uthanda lokho Labeliseza nakho nje. Ngisenza nakho umbuzo ukuthi yini ehlukile ngomsinga. So ngiyakubala ukuqala ukuthi impilo ephilwa emsinga. Ngifuna yona leyo mpilo leyo. Kuliwe kakhulu izimpi. So makuliwe izimpi kunama ngathini kunama tools collectwa. So obaba nje obese egoli mina mangisho umakoti ekhaya vele nginezingane ezincane izingane. Makoti kunento engiyigqibe lapha. Ezibhamu noma nani. So wena kumele ungathini ungakuthusi ukuba khona kwesibhamu. Makuthiwa nake emabovini kuthiwa khona amasosha ayeza hamba ephenye ibhanga ngithi sisozo wena kufuna ugubhe lezi zinto uyofihla somewhere wena njengomakoti so ngeke ugane emsinga uma umakoti usabe isibhamu ungakazi nje usibhamu namehla zizipho ngicela le Vaseline le lapho kancane nje ikhona so yiko okuhlukile kokuqala ngomsinga yes okwesibili okuhlukile ngomsinga okusekhona njengamanje emsinga umuntu wesifazane akathengwa wendwane wendwane ukhanda ubuhlobo emsinga uma unenkomo eyodwa uyakwazi ukuthatha uma nango ke mkhulu Njenga umzimkhulu. hayi Umzimkhulu. kanti umuntu uyadayisa yini umuntu uyadayisa Yamthunuka. no kusasisho lokho kodwa kuchaza ukuthi ke awukwazi ukuthi umkhwenyane mayethi ke efike ekhweni lakhe ethi ngizobala amatshe emkhwe wami mangizobala amatshe ngisuke ngichaza ukuthi ke ngiyafika ngithi ingane yakho ngiyithanda bathi anginalutho bathi nginenhloso yokuthi ingane yakho ngiyithathe nake nako so uzongijikisa wena uthi ke wena ufuna 100,000 uyamjayisa phela umntana wakho wena injalo speaking of injalo ukugana there is a certain trend on TikTok uyabona kunento ekheka ku TikTok isilungu yasithanda kulamalanga ngithela mhlanje ngenedlosi lesingisi so andithi sofana nami kahle mlungu mhlawumbe ngiyakuthelela nje yazi ngiyakuthelela ngiyakuthelela i-difference ukuthi mina ngisomlungu wena umlungu so andithi indzawo nenzawo nje I think abantu baye bathanza ukuthi babonise ukuthi ngakubo kuphilwa kanjani njengami nje content yami is all about ubhaca isibhaca eMonframe I think ukhona abake emsinga abazama ukusibonisa ukuthi emsinga kwakwentwa kanjani okanye kwekhuwa kanjani that's why I'm interested now to wake emsinga babone lapha angisiwa asemsinga mina wapho kanzi wena Umjezi. andiyani leyo mjezi leyo ngasemjezi mina kodwa yathi emsinga no ngenzalo yasemsinga Scott. okay Yabona. base escort ndibone amanye ama video pha xhaphakile Rustenburg bathwele umntwana uyakhala bathwele Rustenburg bakhamba naye bayomenzisa what is that Mthwele. what is that practice ikuphi le like Rustenburg labo bhuti bake Rustenburg hanise yabona Rustenburg eNorthwest Rustenburg yabantu like phayimzi mkhulu ngoDecember ubabona ubhuti bake Rustenburg nabebuyile babuke kanjani banjani basiphethe kanjani Kuba nabo bhuti. Silahlile ukhuluma kunabasegoli kunabase Rustenburg yes wena ukhuluma ngabantu base igoli usho igoli No, kodwa usho igoli kodwa uthi laba Ushi abehla Rustenburg. like I don't know maybe the lingo yabona you are missing out on the yikho lingo. ngisho njalo But, ukuthi Exxon ubuya Rustenburg Krugersdorp okay ubuya Krugersdorp okay but no But, indaba ayikho ngabo Rustenburg la awazama Rustenburg so ndibona amanye ama video I think senibone 3 abantu ke ndithi abantu ababobhuti ke let's say indlavini ngesibhaca tithwele amantombazana okokuqala bafike kuye no sengayi-understand qhubeka ngizoyikhava okokuqala bafike kuye bamqhawula enye into beyifake la bamfake yabo I don't know ukuthi yini le beyiqhawula bayiqhawula le beyifake labo bhuti laba bafika bambamba baqhawula le beyifakile bayilahla bamfake yabo bazongishaya abantu okwesibini babe omnye bamthwele ke ngoku bakhamba naye bamthwele nje kule video bakhamba naye bayomfaka ivideo le yeah those are videos so what's up kuthiwa ke into yake emsinga ke leyo kuthiwa into yake emsinga leyo
kanti Kanti niyathwalana? Kuthiwa imsinga leyo. Nasemzimkhulu And ingoma wa- yakhona sile uthwala. ingoma efakwe kule video nathi ngoba ingoma ethi angaze msinga kushelwa kanjani but Yeah, whenever they want to show us something yasemsinga they use that sound. Wasebenzisa la sound. Yeah, so I want to know V nenta leto into pha. wena uyangiphoxa. Maqala macingwane uvi uyangiphoxa Ngani? ngoba kwabhaca isiko engazi ukuthi namanje lisaphethwe noma mhlombe Monframe mhlombe nanilazi mhlombe yanilenzi ukuthwala ukuthatha ukwenzani Ukuthwala. Nesibhathi. ukhuqa Uqa nesibhathi. basakhuqa Ayi, kahle emzimkhulu Emzimkhulu nina kaloku nothi thina. anisakhuqi nini No. intombi moyithanda usemakhaya intombi nangu ngiyayithanda niyavumelana ukuthi yazini ngiyakuthanda nandi kodwa umama akafuni ukuthi mina nawe yabo uyamthatha lo muntu uyomfaka endlini kusayisiko Uhoqo kwephinza upha Emzimkhulu. hayi ke thungitshela istory engeke ngasibona khona manje umalume wami Ufuna uvakasha la Madziba emzihlanga ubeqeda ukuyenza khona manje mangifika la Ingqwele leyo. ngifika bungekho bomama abagcwele indlu lapha Yeah. mangibuza mase ngibuza ngibona kahle ukuthi labo mama kanti bafunani la labo mama laba kanti bazeleni la bazobuza ukuthi kahle kwamalume kukuphi malume akahlali ntatomkhulu besikhatha tomkhulu Semthwalile. kanti usemthathile wawuvele usathatha 2 days yonke uhleli lapha manje naba bomama ke bafikile manje bazofuna kodwa iyenzekala lesenzakala namanje Hayi ayikho kulondo Monfrey. man friends science Yaphela inzaba yohoqo. ngithanda isilungu lapha man friends kodwa vele lona And I'm glad it was banned. ayihlukumezi Hayi wena. lonto le mamelani isivumelano sabantu abawu2 No, sometimes yabona it's mina not. nomuntu wami ngoba phela mama uthi uyabheka kahle lonto iphuma kuphi ukuthi okay siyathandana kodwa kini njengentombazana abafuni ukuthi uzogana kwamanje ngithi so ake sithandwa sami asithathe isinqumo thina sobabili ukuthi yazi nizavele ngikuthathe ngiyokubeka ekhaya mase bekufuna bayazi ukuthi kumele beze lapho mase befika lapho siyafika siyaxoxa ikusayinto nje yenzakalayo. Sometimes it does not happen like that. I miss Kodwa- ngisona ngeke wathina nabeyibalisa thina yabona ogogo bethu abehoqiwe. Bathi bona nje wawuvela uhoqelwe umuntu ongamadi. Uyombona so ufika and sometimes uthi nabeda betohuqa yabo. Wabona okay nabo bhuti qombe inova udahoqa ulwa. Kanti uthunyiwe yena umyeni wakho uhlele endlini akekho kulabo batohuqa. Now, enye into ukuthi I'm glad that act was banned. It's because Was it banned or was it banned? banned, abolished, I don't know, but I sent you. So now, into ukuthi ndivuye ukuthi ayisekho is because bathi ke ngogogo bethu. Because back in the days abantu babe matshitshi most yabo bonke bematshitshi nje endaweni. Yini ngazama matshitshi ne? Hayibo. Back in the days. Welele kanti ingane kwani? Uthi ke ngoku because they were virgins and umyeni nangabuya uyathi kusivele kudzale kuleqa ubaleka ungamfuni nabeto huqa naye uyeta. The reason being ufuna ukuthi bathi ke bona gogo ukumosha ufuna ukuthi akumoshe ningekafiki kubo utalala nawe la endleleni naselele nawe angeke ugoduke wagoduka utata yakho yaxina iya lapho umoshwe khona. Hayi manje njani? emva kokuthi bekuthwale Bayakuthwala if bayabona masibuthi lona kafuni mhlawumbe kudzela Bona nami bekubethengela ingane ngifuna siyithwalana. Ngiyabezela kubani? and then Ubani? Bona bakuthwale ingane ngifuna siyithwala. ugoduke. Ubani? Ngiyabadubula kube. Ubani? Funa sibe nezibhamu badubula. Hayi bampela kuyona inkinga. Uyothwala nobuye empini. Siyolo. uba Uba. Hayi igama lomuntu inkomo. So it was like so that. manje uyalotsholwana emva kokuthi Yes, uyakuthatha kahle kahle uba ube umngakhe qha uyakwathi ubuthi mhlawumbe ebese abazali bekuvuma kanjani kona ukuthi babevuma it was normal because babenalento yokuthi hayi ngcono yowenza kunoba ahlale la ekhaya like back in the days into yokuthi ithuna le nkatinyana like emtini babe yithanda Yazi kakhulu. baba. And ekhona isitory ngike ndasibukela ne. Kuthiwa uthi la mntana lwana kubazali bakhe andimthandi musi. Kuthiwa hayi uzamthanda ngendlela. Njani?
Utafunza uyafunda ukumthanda nje. Macingwane uvumelana nayo lenkulumo wena. I-right. I-right phela. Hayi mina ndivumelana. uyathi uyabona kwa I-right. I-right. Ayikho right. Why would you watch ayikho right? Yini ungamshayeli umuntu momfuna? Akafundi. Engicanga ngiqoma kaQomo. Umuntu osifazane angithi kahle ngathini ucisha afana nothathekile ngeke ngisho kanjalo ngifuna ukuyibeka kanjalo kodwa nje umuntu wesifazane ufana nomntwana umuntu oshala ngamanga futhi masiqale la umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi akhethe into ekungasiyo yes ayeke lento ekuyiyona umlowo Hayibo. uwe loyo so lento le mayingena abantu abaningi abanamehlo angafani nawakho isuke vele leyo nto kuyinto eqondile ukuthi wena uzuyothwalo ingoba wena uthanda loyamfana loyamfana akakudeserve noma loyamfana akakufisela ukuhle ngoba fanele kade akhuluma mhlambe nabantu bakini bese kuthiwa hayi lo because phela khona into enikhohlwayo la ukuthwala wawuthi mawuthwala kwasuke sekulindelwe ngemithi ozothi mawufika wena yes because most yabantu abathwaliwe uma usuthwaliwe bafika ngemithi wongashithi umqondo wawufika uhlale Ave. because usudlisiwe so akwenta nobomakoti bonke nje yazi mina sengibonile thaba umthwalo umuntu sofika ayikho nje leyo nje kuze uthi mawusufika ekhaya uzuthi hayi ngathi sengiyamthanda nami Macingwane Faith ungathatha wena ukhala la ekhaya hayi khona izinto la ekhaya bese sifike sashunqisa athi ngibuza Faith ungathatha wena ngemithi angawuthatha ngemithi wena uFaith uthi cha yazi ifana nani lento bafethu ifana nama Nigeria la wenza i-human trafficking uyazi ukuthi umuntu othathiwe bamenza i-human trafficking mayise lapha yani uyazi ukuthi ke akafuni ukuthi nimthatha ahambe yazi why but uthi mawufika lapha bakudlisa ama drugs lawa azoba azokwenza addiction yokuthi awusafuna ukuhamba la so nakuthwala kwakwenziwa njalo awuthi uma ufika udliswa umuthi ukuthi wena usuzophelela la ekhaya hey uthi ufika la ekhaya besho ke bakini ukuthi wena wathwala nje usho wena uthi angifuni ngiyamthanda lo muntu yabo so vele iplan isuke ilapha ukuthi ke somthwala masifika na ekhaya ngenkani meke ukuthi akafuna ukudla umuntu uzoshawa azawudla then beyibona abuse elele kulesi sintu senu lama practice wenu beyibona abuse kodwa kwakwenziwa ukuthola abuse ukuthi ke lo muntu sifina ukuthini abe umfazi ngelinye ilanga yabo ngoba mhlawumbe kuba akabanga umfazi mhlawumbe ngawuzelondi ngasithebe ngawo namaphara agcwele la ahambe thithiza la yes azalwa abantu abangafuni ukucontrola hayi mina uyayibona leyo nto leyo so ezinye izinto zisuke zenzela ukuthi umuntu aqoqwe yabo ukuthi aqoqeke but wena usungakuboni lokho ngaleso sikhathi Ufana ungena umuntu umfazi kaMfweni right nalokho ku yazi ngize enye into ngokungena pha kuya ino uzothi yes maqala yazi ngena bathi ungena imaqala Macingwane yazi bathini ngokungena bathi umuntu ongenayo ifirst born ayikwazi ukungena benazi lokho i-first born ayikwazi ukungena umfazi kamfowabo omncane yeah vele phela ukwazi ukungena kuphela umuntu okwazi ukungena kuphela mkhaphe unomncane ilast born mkhaphe yiyo kwazi ukuthi ingene isiko kahle lithi mangabe wena wokuqala nobo semaphakathini akwazi ungena umfazi uyazi ukuthi ke sibuye la mhlambe ku episode eke yadlula sike sayikhuluma lento le yokuthi nina uthi ufuna ukuthi umuntu wakho ahlale nawe egoli abe inamathela kuwena bekwenzeka phela abantu abafana bekwenzeka uthola ukuthi ke wena ugana isigebengu yabo isigebengu lesi uthola ukuthi sihamba unyaka wonke sibuye ekhaya yabo so ma bebe nendlela yabo yokuqoqa lo muzi lo uthola ukuthi ke bayabona ukuthi hayi man ubaba kaSibanibani akabuya and umakoti useya njalo ehlathini eyotheza yabo usenendlela njalo kancane umakoti wala ekhaya edrobheni babona ukuthi hayi mhlambe khona lapha
kuze kungaveli ilongwe la ekhaya sekuvela ingane esiyibona inekhanda elicijile ukuthi hayi eseyona yala ekhaya lengane kanti khona iNigeria la kaluka khona esalune eselim yabo bese kuthiwa Nabathanda amaNigeria ke la. bese kutshela umkhapheli umfana omncane Manje uzokubambisa ingane eNigeria. Umuntu uyabheka inhloko ayifane yakho le thoko le. angithi kunezindle ekhaya la kuphakwa khona bese kuthiwa umkhapheli sicela ukuthi wena ukudla kwakho uyokuthatha kamakoti lapha Ubani umkhapheli manje? lokugcina kahle bamthuma ukuthi ke akayolekelela ubhuti wakhe nje bengabuyanga ayoshaya Manje uyayibona leyo nto yenzeka futhi kube angithi benzela ukuthi ke noma kuvela ingane vele kuzothi ufana nobaba omncane yabo kanti umjide yakhe vele yabo kodwa nobhuti wala uzobona ukuthi hayi yayibona leyo nto wena umkhapheli kufuna Kanti lesa story lesimbewa azange yenze based on that. yenzeka Yeah, it was based on something like that. Ukuthi imbewu ingane ngoba imbewu yala ekhaya yeah ubaba wendlu wayengakwazi ukuthola ingane. Ubhuti wakhe omncane then wangena umakoti wazala ingane kodwa insizwa yona ingane. Leyo nto leyo azifunani mfowethu nazwane ifuna umuntu oneqiniso ukuthi ke wena uyazi lapho ukuthi uyosiza. You don't catching feelings. Ngoba uzokushaya laphana mawusushayile bese uthi ke wena hayi intombi yami lena. Ubhuti mayesebuya eGoli usuba nesikhwele wena ubaba omncane. Iqapho inkinga ngoba ubhuti omdala uzobona ukuthi hawu. manje phela ubhuti omdala mayisazi ukuthi yena akanayo inzalo ngoba phela manje sesihamba odokotela besitshela ukuthi hayi anginayo inzalo awunayo inzalo wena. Mase ngiyafika mina ekhaya umfazi wami sekuthiwa ngimithisi kodwa ngiyazi umuntu wamasiko wathini ngabo dokotela No Ayinkinga akunankinga mfowethu into yamasiko angithi njengoba sibuyele emasikweni Ayinkinga kahle indoda ayizali umuntu ozalayo umuntu osifazane so vele kahle umuntu osolwayo yikho lingekho igama loyima alikho igama lomuntu osilisa elichaza ukungazali but lo muntu osifazane likhona inyumba yes indoda kusho indoda yenzani angithi kamagama lawo isibem sakho if usingasebenzi wena uyindoda singalishaya iqanda kuthiwa uyini wena hayi ngizali nje anginanzalo hayi iqhude hawu Mawa Oh. ungangena wena. Hayi sonivumela lonto. phela ucela noma ungene akuyenziwa Yilonto. why ushashalaza fast kwaqumba angena. Hayi andiyazi kodwa mina sonivumela ngibuza ukuthi lonto. mongatshelwanga ekhaya kini ukuthi okay ngoba wena unanzalo so sicela ukuthi ubhuti wakhe ikusize omncane mangabe sekuqhamuka sekwenze ne uzokuvuma ngiyakutshela kodwa mase uzokuvuma no sekwenzeka nje lesi manje siyakutshela ke ngokuthi avuma uzobukubona kanjani manje uzokuphatha anginaki nyasho mina ukuthi uyahamba udokotela uthi hayi udokotela nginenkinga ngizama ukuthola abantwana angibatholi ekutshela udokotela ukuthi unenkinga uzobuhambeni uba uhamba ekhaya wena ufike uma ubuya kini ngogudi if ubuye kuthiwa hayi ufone kuthiwa hayi bo umakoti uthi ukhuleka ubuye consulta nobani uzubone lo ngoba umakoti angithi umakoti kuzokwazi ukuthi akhuluma umakoti la ekhaya wena uzobulaleni nobani wazi ukuthi ke naye umakoti umakoti unayo inzalo wena unayo Angithi ngiyamuzwa mina lento ayisho ukuthi okay wena omdala wena oganile nalo makoti bathi awunanzalo and then uyakini mawufika kini bathi hayi lo mncane akangene la kumakoti umakoti akwazi ukuthi azale angithi usho njalo angisho njalo uthini ngithi mina angithi manje siphila esikhathini sokuthi usuyazi ukuthi uhamba udokotela ukuthi hayi bekutshela udokotela ukuthi cha wena ukwazi ukuthola abantwana ngenxa nokuthi yeah and then wena uhambile ke kugudi wayekhaya mawufika ekhaya wenza izinto nomakoti wakho uphinde ubuye mawubuye ngithi bazoshiya lo mfethu omncane ukuthi akazoqhubeka phela yena enzi lokhu nje ekwenzela ingane and then uyafonela umakoti uyazi yeah wena uyazi ukuthi wena usali sekumele kuhambe kanjani ke lapho ke manje ngoba usuyazi lengane abayizala lapha akuyona yakho phela angithi phela wonke umuntu uyazi sho ukuthi nefamily phela mangabe ibizile ukuthi woza kwenzakala liyazi ukuthi sekufuna kube leyo family meeting moyislima yabona moyislima uyokwatha uyabona mina
umfowethu mawukuthi uhambe wayombatha nomakoti wami ebezama ukuthi wakhe umuzi wami ngeke ibe nenkinga. Uzaba nenkinga for yini? Angithi For ini? ingane nandi vele. Ingane Niyobheka kanjani nobaba? ingane nande egazi nezakho uzalwa. Wena kunenzalwa ngithi. Wezwani? Akumangenanzalo injalo. Khona esinye istory la esifuna sisikhulume abantu abasibalekelayo futhi abasazi abasifihlayo. Phela kahle kahle umuntu wesifazane siyazi sonke. Uyathandana nami uganene nami but ulale nomuntu. Niyakwenza. Niyakwenza. Why makubhutwa? Niyakwenza. Begane omunye bese omunye. Mobethi xoka mon friend. Hayi. Musukuphila. Nini abantu abayenzayo lo nto? Mfowethu, yazi ukuthi mina ngithini? Mina mangethe. Mawungathatha unkosikazi mfowethu. Akufebele. Ufike uzofuna advice kumina. Mina ngiyokutshela ngithi mfowethu uthi wena yeba mhlabeni. Mfowethu boqhubeka nalowo muntu wesifazane. Cause kunabantu abaganiwe abafetshelwa abatenabo. Qhubeka nomfazi okufebela. Uyaqhubeka. Uguqika idolo unika idolo Hayi. Kunengoma yenkosi yamagcokama ethi icala lomjolo angilithethi nokulithetha phelile unamanga yathethwa. Zamani wena Uvala emnyango lalela yazi lithethwa kanjani uvala emnyango ukuvala amakhethenisi bese kuthiwa bakuhlabile bese uthi mama kodwa ngicela ungaphindi ngivale nobabili kuweke nempilo uvela emzini kuma ngereality akhohlwa uyadlala la emhlabeni ngeke mina ngithandana nomfazi engazi ukuthi ungifebele ibanoxolo wekhohlwa uguqa unika idolo yakwazi ngavele kumfazi wami ikuthi ngifuna ukuphathisa stress ngoba lento le ibuye ibe personal yini ikunento yazi ngomfazi wami manje sele into kuba personal ufuna ukuthini ngithi mina kunento yazi yokungayazi ngithi mina yabo enhlizweni yakho zinike ispace sokuphoxeka ukuthi anything can happen Isho sewuchadile? khona ungazi ne Hayi. ayike yazi amadoda awafani yabona emhlabeni awafani macingwane angithi uyazi ukuthi abantu besifazane bayathatheka uyakwazi lokho Hayi asithathile. Uthathekile. hayibo Ayasithathile. uyaphika ukuthi ngakudidisa mina Didizo wena Awu ngakudidisa. Didizo wena ungena ntshabe Didizo wena ungena ntshabe ngeke ngoba Imali wo. Xa enentshe ubuzadidiseka. yeah Uye kuthathekile. usole after minutes yes kwenzekile but uthola ukuthi ke that's why sike sibona ama accident uthola ukuthi thiwa iphoyisa nojele bebegadi isibosho kwavele ayinjalo ganiwe lo uganile lo ama mistakes Hayi, enzekayo kodwa- mawuthandana nomuntu makunephutha ngeke ungamxoleli lo muntu iproblem yazi ukuthi yini ukuthi abantu bayazi Asifani kodwa nabasabantu. yes that's true yabo nje iphutha kuba ngokuthi nomacingwane kuya ngokuthi iphutha lenzeke kanjani uyibona leyo nto leyo obvious vele mhlambe makuthiwa umeme wakho ubonakale phambi kwabantu owavela ku TikTok vele uzomyeka yes ngoba mina into engiyishoyo ngithini ngicela ukubuza ukuthi ke ubufebe nothando yes let's say manje usuka la uthi ke hayi nge Eastgate ngiyobona umeme wami niyathandana la enhlizweni benihlezi ukuthi niyathandana then umfice Eastgate umfica nendoda sekuzophela uthando wemacingwane Umfice endlini. no Embhedeni. phela uthando uthando kanini what is love Ngisi Umfice embhedeni emzini. uthando kanini phela uthando akusinto evele vanish nje ngokuthi usubone ukuthi phela namanga ngeke phela khosana ayikho Hayi, nje ngeke phela Ngeke mina ngisho ngomfazi ongifebelayo. ukuthi ngihethekile and uzofuna explanation ukuthi akuchazele ukuthi ke
wayenze kanje ubani lona yabo Macingwane. Mina le conversation ngivale mouth. Mina ngeke mina umfazi ongifebelayo. Ngeke nje ngihlala nomfazi olale nenye indoda. Hayi kodwa Wathi wena ngeke uthandane naye but ngeke uyeke ukumthanda. Alo uyafa. But ukumthanda uzokusamthanda. Ebhedeni yami. Uyafa loyo. Le ndoda le yafa le. Wena wesenze njani? Now we have. Mina ngifi phela. Hayi ngobani? Ngizomtshela unkantolo ngithi uyabona na ukuthi bekwenzakalani. Nanti ikinya umfazi wami lapha ethi choke me. Ngavela ngamthoka le ndoda, ngithoka le ndoda. Uyazi ukuthi sonke siyayazi lento. Yazi mina ngangathola omunye umngani wami engazazi. Ithi choke me. Uthi lo mngani wami uyangibuza uthi ke Macingwane ngibone umakoti lana esephutheni kanje. Ucabanga ukuthi angenze njani? Ngamtshela ivalo ngathi hayi mfowethu ngoba usamthanda makoti qhubeka naye. Wathi hayi ngiyamyeka ini ngathi mina okay yabo myeke ngoba usho wena but mina iadvice yami ithi qhubeka naye. Uyazi kwaphela 2 weeks ngababona sebe boy 2. What if mina ngathi abayekani? Angithi ngabe umfazi wakhe akasangithandi ngoba wayezothini? Samani mina ngenze ngibajaji. Kodwa nje mina ngeke ngihlala nomfazi ngomfebelile. Ongifebelile umfazi uyawazi ama position e-sex. Ngicabanga ama position e-sex ukuthi yazi umfazi wami emginqisa bembamba la nawo Overthink so overthink. umfazi phela umlobolile lo muntu. Ngwenhliziyo. So imamoto ku right xa kunguwe ndoda. Imaqala sizwe lapha. Kuba right xa kuyindoda eyenza lento le. Yeah, right. Phela umfazi akakhipha inkomo thingi ngitshela. Imaqala ngeke kuze kube ukuthi uyavumbela umfazi ukuthi mayichitile uyamlanda futhi indoda is different ngoba indoda phela Yaqhuzuka. Angisho njalo. Hawu mama ngibone elitshe ngathi ngiyalichola kanti ayivele lithi So mnandi wabona manje mina nandi umfati. hayi wena kumele ungawaboni Ndithi ndibe yifama. Awuzwa ubuhlungu. Ndiyawabona. Kumele uthi Hayi ndiyawabona hlobo. hawu ngeke Hayi ndiyawabona. hayi kodwa phela yazi kodwa masikhulumeni inyani isinto angeke phela ngeke sibe nabafazi abasa wena uganile kodwa usafuna ukuthi ilihlo lakho nje liyagijima nje ubona amanye amadoda nawe ndoda elisho manje ngagijimi. Nelakho. Manje ngagijimi nelakho. Isinto That's why ngithi mina mhla kwathiwa ndiyachata. Awuhlala? hayi mina ngiyohlala kuneyincinza Awunamethela. mina ngiyohlala kuneyincinza No, this is ngiyohlala kuneyincinza nje yenza accept it Hayibo. Uba neyincinza nami ndiba neyincinza. Uyakhohlwa ukuthi lento wayibona kumina namanye amadoda ayayibona. Suba naye ingcinga. Uyakhohlwa yini ukuthi lento wayibona kumina wayithanda namanye amadoda ayayibona. Wayengiyeki wena bese Lento endiyichoyo, lento endiyichoyo bamshiye mntase. No, ungamshiyi sometimes xa unqamshiya. wena umuntu osifazana ufuna masingachithelani ke mavele ngachithelani Yes, kanti wayemule kuchithwe. Yes. Nix machithela. kungcono ukuchitha phela isilungu. Ngcono ntoni? Hayi Ngcono ntoni? Hayi wena. Hayi ungangichingi. mawa wena unendoda uyachitha indoda yakho Du. manje uhlekani isho ukuthi uyayithitela manje uhlekani yazi ngithi mina ngcono makuchitha indoda hayi chithe yazi ngithi mina ngcono makuchitha indoda Chithela. ingoba ngeke uzithole ama cases amaningi kuthiwa owesifazana uyibulalile ukuthi sibambane umthole nentombi endlini uyayizoloda kodwa wezwane wena awuzina wena inkulumo yakho kodwa mabe kuwe indoda ichitheliwe uthola ama cases amaningi uthola ukuthi indoda ithatha isibhamu yayabulala ndoda yabulala mfazi ayibulala nayo yeah isikhathi esiningi cause indoda vela ayinalo igama lokuchitha but umuntu osifazana unalo igama lokuchitha Kalo niyayihlobisa. yabo umuntu osifazana sikhuluma nje Niyayihlobisa nye ngithi bubusoka ofuthi bubufebe. No. Yithi wena. Hayi. Amadoda indoda yasoka angawadi ukubhekana nobuhlungu benhliziyo. notice akuyona ubugwala lokho isintu lesi Hayi, sibulalayo sixasha ke. Yazi- Ubulala nini ubulala isintu? indoda masivaleni ikhazi yazi masenzeni athi ngibuza umbuzo evi yazini angikho right namhlanje
Yeah. inhliziyo yami igayibuzi ngibhlungu and ngifuna ukuthi Kombuganiwe sesikhulume ngetopic ekushaya. yeah Akufebela umfazi wakungeke. awungeke kodwa ke V Yes. ulahlana nendoda yakho uyilahla ngokuthini Unsa uphume ngizabe ntamo umuntu nzini wake emsikhulu. Awuphume ngizabe ntamo umuntu nzini. ulahla ngokuthini uyazi uV uthi ngirequest ngicanga ukuthi use Alex uleso wethu Kwam. Hi people there, I'm single right now. usingile kwenzakaleni You know, uyayazi wena ngithi le ndoda ka V le Hayi ngiyazi. leboshuta nayo lebeshuta graduation Mangekho. wena masongekho emotweni Mina ngasale nje. ngizanibonisa isithombe mkhaya sikhona isithombe lapho khona eshuta ngendoda yakhe lapha Sekushiyeka isithombe bonke. kwenzakaleni noma ufuna usixoxela no, like I'm a relationship. angithi ukhale njengabanye ama-podcast khona ama-podcast Bakhaliswa yini? baqalisa ukuthi Ubusushiyana nendoda? badampana Emaningi kangaka amankesana nentshebe nemoto la ngaphandle. hawu Hayibo. manje wena kwenzakaleni Ama relationship Imali ayaphela. imoto mawutholana nomuntu kube yakho yini shuthi kwenza ngeke kanjani? size indaba ka-V Wevini imoto ngizubala indaba emoto ku relationship kwenzakala kanjani ma uthanana nomuntu automatically imoto kube yakho ufuna i-raptor utayina uzoyenza akafuni umuntu angathi uthe uhamba ngey'nyawo Ngeyakhe. Oh, me. Great question, my guy. Great question. wrong timing okay kodwa mamela V wathi kwenzakalani wamlahlile Wenze. Wena neindaba zakho. angithi manje omkhaya bafuna ukwazi mkhaya bafuna Abaye ukwazi bebengaya ngoba lahle nomkhaya Yethu. khona nani camera Besaphendula lo. Okay, no, kahle beniphendula. Eh, You know, I'm a relationship ayaphela abantu if they are not What is the English word? asithuleni isiqala ngifuna yazini izokhala umusic le ndawo ithi Moment of silence. moment of silence khuluma So, I'm 1 2 3 go and cut. Where were we? ama relationship ayaphela I'm a relationship ayaphela abantu nakuthi there's somewhere where they clash, you know. khulumele slow A relationship ends. khuluma slow ithi ama relationship ayaphela athi khuluma nendoda yakho manje ulahlile Who? No. oh khuluma angathi ngifuza ukuthi Ukuthi umuntu moshona uthi ama relationship aphela yabo. yeah angithi uyo lahlile Yabo, ulahlelele Yiko, khuluma Go, man. tshela bomkhaya You know. go tshela bomkhaya ukuthi umlahlelele ukuthi Mana kancane, you know. akana raptor ulahlelo You know that man. That man. That man. plus then lazake Yambona lo. umbona ke manje I think he's coming back. And he's a fan of this podcast. ubani So I can't be talking about amanye amadoda. oh can't you fan of the podcast mkhaya awuzekana uzoza eside lakho le story eside lakho le story mina ngasifuna ukusiza iside lakho le story Yabona, there is a man. And then my favorite man emhlabeni, yabona. Yeah. ubani I think uyabuya. ubani Ulo. ex Lo. ex Ulo. women wena nithini kanti Sikonvinwele manje Lo, and uyifan yale podcast. I'm sure nayigqiba ukudropa ngo11 uba woqala ukubukela. So anifuna siyabonga mkhaya mina ngifuna uze mkhaya Anifuna and yazi angaba fit kanjani because umuntu obig. ne une rapt phela lo hamba Unama. uyirunda Yes, uyirunda if umuntu yazi manje imdescribe labantu ambhaqa because we are comment and no comment. So yazi short to cut the story short. Kube indaba enzama NNZ. ake athi singiyeke athi ngiyekile yazini ngoba angathi akafuni ukuyikhuluma You know, because the potential husband is watching. oh ne Yeah. potential husband Yes, he's watching. kodwa ngiyazi ukuthi uthanda ama NMZ ngokukhulumela lapha kuma NMZ lapha Ungikhulumeli ndinalo. hey hayi kumnandi ekhaya Ndinalo NMZ singikhulumeli. uzothola umunye futhi Akekho omunye. Uzobuya lo mdala.
Usibari yena Udala nohlezi omdala. naye oshela ama number plate erank. ngathi nibuka kakhulu social media nini Udala umdala. Baphika nezitori. legenge social media izitori ziyacreate ku social media For what? ukuthi nina nikhole ngoba ni delusional Iyapi lenkulumo yakho? yekuthini nina lokhu kusho kubafana abanemoto raptor in Apho thina ngisho ngokusho macungwane. ngisho wena wathi ufuna as long as umfane Usho yena. ukuthi mina akubuzi unayo Sukela kudala uVH athi ufuna umuntu onemoto Yebo, oneraptor. akusinto yanamhlanje inzabe yenzala le. Isocial. And ndiyabathola. Niyabathola ne. Owona nditheka ubuya kuye lo lahlene raptor. Wakwani ndigibele taxi. Ndisindile sendibele taxi. Hayi, Bungani hayi, hayi, yes. Yes. Ngibone taxi nje moya emsebenzini. Exactly. So ungawari ukuthi okay wena zwani ungawari ukuthi uV bathi bafuna amadoda nemoto kodwa bona banamoto ungawari bona abanemoto abamind wena ngoba unamoto uyamind but bona abanemoto abamind Mawa Yabo. ungathandana nomuntu ongenamoto. Hayi. Hayibo. hayi Vele senjena nomuntu onemoto so No. uyapho ngenamoto. Thina lo unemoto uyalahla. Bagaxele. Nathi yabo thina. Sigaxele. Nigaxele. Yabo nathi njengoba sigaxele. Hayi. Mina vele sidala ngithanda nomuntu ongasebenzi. Yabona. Umuntu onganamoto. no you know these are ayihluphekela Yabo ufuna umuntu oneraptor. Nama ngimfuna umuntu ongana raptor. ayihluphekela vele Iyafana. Hayi makungona ufuna umuntu ongasebenzi. Siyahlupheka you know the Mina thing ukubona with ngitshela ngithi mina bona ingane benginayo live lapha bathi ke iyangifuna kanjani mina ngithanda ne2K. Wabo. Ama 2K akuziza. Hayi. yaphosa Umuntu ozothi yaphosa Uposo Uphosa mina yini? ngifuna ukuthi uyemanga Uphosa yini? asami seSamuel athi hayi okay we baby hayi kulungile ngizokhokhela ibill Yeah. or kanje Uphosa yini? ungathi wonke ama 2K kanjani. anayo mos Mas nayo asikhambe ngeyakho neswena nayo kodwa Singadla amanzi. nathi as girls. yo Zamani, no, come on. Masisana. Ngihlula ngisho amajezi ebhola anayo sana nabe uWorld Cup ngike walithengela isoka lakhe Hayi Nayo. Fondoni. yo andinayo kodwa amaKristian ndikhuphe kolonto Fontoni kodwa nini imali niyifuna every day kodwa Kunani? manje uthenga nje iskipa sebafana bafana nje Iyafana uthenga ikiwi. iskipa nje sebafana bafana okusala ikiwe yes sithengiswaphi Yadlala. small street kanti nimenzana nikho Oh, romantic Esmo Street. Sengathenga mos. yazi abo V Ungiphethe yazi competition ya meeting abantu abafana no V abo V naba bathi bafuna indoda ehamba ngeraptor indoda enjanjani kodwa akwazi ukuthi uthengele iskip awazi nokuthi iskipa sebafana bafana sithengiswa malini ke nokuthi malini Yo, 1.3. futhi wena awikhiphi imali kumele khiphe indoda kuphela analo 1.3 mos abona abantu besifazane Thina ngodwa yeba kodwa uyakwazi ukuthi wena ufuna umuntu onemali kodwa awunayo imali yes I want a weave kanjani? wathi ngizuzwana abantu besifazane no macungwane andithi mina nayo imali manje wayemele njalo nawe ungenayo imali sidibane ngentsokolo into nayo wena inzohlobo lodwa ndiza ndawonye vele abantu besifazane bahlakaniphela nje izinto unnecessary ihlakaniphile kodwa into unnecessary akakwazi ukucabangela ikusasa ikusasa lantoni Thula-ke. kusasa kumandela lalela izwa uma nganikeza umuntu wesilisa imali ilingana nomuntu wesifazane bese ubheka ukuthi ubani ozokwenza izinto enomqondo nozospenda izinto into nje unnecessary engenasidingo umuntu wesifazane uzokutshela nge-maintenance nje eqede nje 10,000 emenzi yazi ngobani ngoba uyazi ukuthi lo mali uzoyithola kalula mangathiwa uyayifuna futhi uzophinda gcobe bemuhle ehambe futhi eyowenza lezi eyosejuza ebuye ayithola manje mangumfana uyazi ukuthi lo mali mina ngiyithola kanzima so nina vele nihlaphela nje izinto unnecessary hayi njani uthola ukuthi niyakhula sonke umuntu usehlakaniphela umjolo oqala kunani nise high school uzothola ukuthi yiwo futhi amantombazana aphasa kakhulu ukudlula thina ngobani
ngoba above thina ngokucabanga kodwa hayi lokho kusile lokho unnecessary. No, yazi nenzokutshela yona Zwane. Awushintshe type yakho. Awushintshe type yakho okanye ushintshe the women that you surround yourself with. Ubatshintshile laba ubatshintshile. Awushintshe. Sesiyazi type besiyazi type yakho. Thola namakhehla, thola namakhehla. Veleke osmall Alapha nje ijonga liphilayo nje. Engavuma ukuthi ke kuthiwa letha la imali engaka. Oy. osmall labana 30. manje uyayiphisa Usile lo small lo. Small nje abana. Uyayiphisa Okufuna ukubona ukuthi ayihlalwa ngami la. Akekho usmall. Mawuna 30 uyikhehla. In fact mawuna 27 uyikhehla. Yes. 27 28. Uyikhehla macongwana. Hayi lutho. Zinqwele mina into engiyibona la nokuthi yazi mangabe ufuna ukuthatha ucabange ucabange nje ujule ungathathi nje noma ubanje ngoba uyamthanda into yokuthi kwakhumuzi kudlula ukuthi uyathandana ubona kumele ukuthi ubone isimilo saleyo ntombi lo sanoba leyo ntokazi leyo noma lo muntu osenengane kodwa nje isimilo sakhe kumele kube isimilo ofuna ukuthi lesi yiso esiyongena njengamna nguzulu ngithi lesi yiso esiyongena kwaZulu mangabe uyambona ukuthi hey ngiyamthanda yena kodwa uyambona ukuthi yena usafuna ukuhlala njengisho na ukuthi akafuna ukuhlala emakhaya ufuna ukuhlala eGoli nami mina ngifuna intombi yasemakhaya ezohlala emakhaya ukuthi ke akuyena mangabe ke mhlombe ke uyambona ukuthi hayi okay lona ke wena ufuna intombi esebenzayo hayi lo yasebenza lona ungahlala naye eGoli hlala naye eGoli ngabe indaba azalutho yabo one way or the other ukuthi uhlala naye lana noba ulena noba kwenzakalani noba uyasebenza noba akasebenzi noba yabo zonke lezo zinto it doesn't matter what matters ukuthi wena ubona uyabona uqoba inyama uqobela abanye uma ugqoke izibuko hayi bo ngayiphela ibuye ile manje hayi ba40 kanwani mina ngeke Akaboni nje na unengxaki yamehlo mos. Hayibo wenza la akaboni Akaboni lo. Mos lo muntu wathi vula le tinto alifakile kodwa tiyamnceda. akaboni hayi lutho Mhlawumbe akaboni kahle. fashion nje ukutsaka Akusiyi fashion le akusithi buko te fashion ukuthi le. lezi zibuko lezi khona lezi zibuko elingqwale lezi abadungiselene ukuthi fashion that's all that's needed in life hayi suka mina ngeke nje Kodwa mosuyayenza into efuneka madoda Ukhalazelani kule shada video ngemfundo mina ngiyoshada ngobuhle mina woza ngitshele mina ukuthi umakotwa makawazi 1+1 anginandaba mina ngiyoshada ngobuhle mina le ndaba yokuthi usazokhayisa usazokuphuza uthenga ibhodlela hayi ngoba ngiyazithemba ukuthi mina ngiyofaka imali eningena mina yabona ubuhlakani abantu besifazane baveza kuphi baveza emjolweni yazi kanjani uthola ukuthi uzojola na umuntu kube uwena osebenzayo wena mawusebenza umniki imali uthi akenza izinto zasendlini mayenza izinto zasendlini ethenga yonke le furniture yasendlini eyibhala ngaphansi kwegama lakhe awiqedile nje emva lapho makwenze mhlawumbe niyahlukana yonke lento le wena kade isetshenzwa kodwa wayithenga yena ngegama lakhe sekuyeyakhe Yezu lapho bahlakaniphile ke lapho abantu besifazane abona makuzokwezomjodo bahlakanipha Hayibo. mangabe benza into thina mangabe bekwazi ukusitsotsa kusho ukuthi bahlakaniphile kunathi yeah okay ngiyayizwa ubutsotsi kodwa siyavumelana futhi uma ukwazi ukusotsa umuntu usukuhlakaniphile kunaye ngoba akaboni ukuthi lo muntu uyangitsotsa hayi usukuhlakaniphile kunaye hayi ngaleyo aspect leso sibhe mangabe mina ngiza manje kule phone lengidazela ngo50,000 yazi mina ngichaze mhlambe mina indaba yokugana is different mina ngingazi ukuthi mangabe ngithatha umfazi ngimfaka endlini owasekhaya uzosebenzela la shukuthi ngeke azabhalise izinto ngegama lakhe ngoba ula mangabe wenza kanjalo ubutsotsi njena kumele kwenzakalani idivorce nginomnikile wena imali wathi akawuthenga izinto zasendlini mayithenga izinto zonke zizobhala ukuthi zathi mayifika le tafula lathi bayimi mayifika yonke nje ikhabethe And awuzoyiprove ubutsotsi ke lo kodwa ubutsotsi uzokuva ngani ukuthi asiqoqe no extra post thatha ama sauce pan Yebo, wami xa ifika uX microwave yaphuma angithi wena ubhayizile
wena ubungakuthengi ngani endlini ngoba wena uthi hayi lokuzothenga yini siyogana kodwa mako nje ayangibona hayibo jabula ntombakazi kametho zale insizwa zale nqele insizwa ziphelela madoda umoto kamnandi ungaliphinda kabili moto hayibo sesiku 700 subscribers road to 1k hayi ke mkhaya anawe kwa-subscribe ke lapho ucommente ako-like sike sizwe ukuthi wena ufuna ukuthi ke uhlelo luthi luhambe kanjani asibongile thina sibonge kumampinga babemthanda-ke bathi phumani bantwana nangu ubani uyihlo sadla usafuna ukudlala nonyoko ya babemthandile-ke ngiphethe uvi-ke lapho yazi-ke nawe ukuthi hawu hawu Betu umnqobi amadoda. Betu umnqobi ngiphatha nomacingwane uzamani. Sizakithi ilunde ilunde lethu ke. Kunenkani sazi ukuthi induku thina kwelakithi sazi ukuthi umfazi ukhotshwa ngento. Office ngamgqoka ngento. Ngidakubulala wena. Akubulala. Hayi ngiyakulunga empeteni wena. Ndakubulala ngetandla wena. Iqala wena vi Wevi. Kanti sikhuluma ngani? Induku naye mina induku yami la. Ndikusho ngesigweba. Hayi ngesigweba nakubulala. Thina sikhule sazi umuntu wesifazane ushawa ngenduku yakhe. Ndisho ngesigweba nakubulala. Ngiyobe ngiyenza le umuntu wesifazane akashawa ushawa ngalokhu kuze abe ayeke inkani. Nizwile hayi ke papa yini sabonana ngonizayo siyu next